Ngicela ke ulaleleke sokhuluma noWelile Mchunu na kanjani osekusabala le video yakhe thuka okanye khuluma amagama amngamnandi kuMawhoo. Ake sizemthola noWelile Mchunu simbuze about lolu daba lolu oselisabalele inkundleni zokuxhumana lapho na kanjani exeka ingoma kaMthandeni noMawhoo igush wakhuluma amagama angamnandi ngoMawhoo. Ivideo yakho isihambe yazi yasabalala yafinyelela kubantu abaningi lapho uxeka khona ingoma kaMthandeni noMawhoo waze wakhuluma kabuhlungu amazwi wabhekise kuMawhoo. Ngabe isiphi izathu esenza ukuthi uzukhulume kanje? uMawhoo intokazi ecula umculo wamapiano efeaturing show uMthandeni. Angiyabona ukuthi mfowethu uyaphambanisa nje manje mina ngazanina Mawhoo mina ngikhuluma ngentongo zokuthi uMawhoo noMawhoo akuhlangani. Bese ngisho uMawhoo angikhuluma ngoMawhoo mina ngazi Mawhoo. Ubani uMawhoo ngoba uMthandeni ucule noMawhoo. uMawhoo uyamathi kumanqele buza umanqele uzokutshela ubani uMawhoo. Lo Mawhoo enikhuluma ngalo namasanga aqobo bathi khishethi yamanqele akakhulume ngaye mina. Ubungagxeki abantu usho ukuthi bathathe ngesinxele cause manje usuyagxeka ukuthi kwenzeka kanjani umuntu wesifazane ophinde uthuko omunye umuntu. Ngaphele bekubuza umanqele yamazi umuntu engikhulume ngayo. Mina ngikhulume ngoMawhoo. Hayi uMawhoo. Abongelela ukuthi ukuthi ngitheni. Mama umuntu engikhuluma ngawo umanqele. Lento bona sebenzisa izilami nayo sebefetha manje tona lemasanga aqobo bathi khishethi yamanqele. Ake nikwenti yona nto mina ngathi ngizothetha urantuba ayikanga nayo. Angiyazi nje. Ipopo mina ngishala ngoba ucube ngepopo. Mina ngamaskani. Mangudo ngomaskani ngaphendula. Oba ipopo oyisa mhlangana ngakwazi. Alright mhlambe le ngoma yakhe koMthandeni noMawhoo not uMawhoo uyizwa kanjani ke wena ke uyayivuma imnandi? Ingoma ehloko sithi igush. Ingoma manje ushoyipo wena ahlale ngilale ehloko sithi igush. Alright wathi sikuzwiseke le ngoma cause zo2 ingoma eseyiphumile zakhe umanqele uyasithusa uma uthi awuyazi ingoma wena kaMthandeni eshisayo ngalesikhathi. Ake sikuvulele yona. Ngoba namanje ingoma yomphakathi niyodwa engishwe nami bangidlala ngisangishaba umxhwele leyo sika lo thali yini lokhuluma hayi le ngoma na uyayipha nje mina phela mpheni mina ngikhuluma iqiniso nginangisonda manje ngisonda le ngoma kamanqele iyaqeda ngoba umanqele ngigcilile izwi kamanqele ngizwakala ngathi nje lento mbazana uyaqola phansi umanqele waqama isipele waqama isindo nayo ipopo isangano izibaka likho nhlazimanga kumele phansi ingane ngakwazi notanzi omnye nyawazi le ngoma ayethe kamanqele kawunje lento wefuza amathambo. Ubani isifebe namanje nawo lamagama asiwathole kule VN yakho ebitrend ubani isifebe? Ngithe le ngoma ikhuluma umsindo wesifebe. Obani ifebe? Nomsindo kakhulu uholo uyathwasa umanqele uholo umsangano kodwa ugcina ngqi. Alright sibonge isikhathi sakho Welile Mchunu danko besikhuluma naye ke Welile Mchunu izwela uyaphika ukuthi ubengathuki uMawhoo uthi ubekhuluma ngoMawhoo cause uyamazi na kanjani uMthandeni uMawhoo.